Abantu bakithi, I greet you again. I greet you. This is Babu Dokotela Babo Isizo Baba Chabela Mfana unjani muhle ungathi ikhehla lomlungu. Today is Thursday. Tomorrow it is Friday. Kubantu abanemali, abantu abangenayo imali bathola isihlanu. To those who are broke, it is uLwesihlanu. Friday one ingenamali kuyadlala. Kuyadlala. Bakithi ake sikhulumeni la. This is Babu Dokotela. Today I've got a topic that says poverty to those who are called bishops. We need to do something about our bishops. Our bishops are not doing well. Oniserandos are not doing well. It's embarrassing. They're not doing well. Okay, today I need to talk about something that is very important. I need to talk about what is called ATM. Who can write ATM for me? ATM. I need to talk about ATM. I just want somebody who can write ATM so that to say that we are all together. Thank you very much, Gogo. ATM. I just wanted to write somebody who can write OM. I need somebody who can write OM. I'll be talking about those things. I need to write somebody who can write OM. Thank you very much. Thank you very much. I wanted somebody who can write OM because we're talking about OM, of which is Orthodox medicine, as well as ATM, African traditional medicine. We are talking about those things with him. In the engiyishoyo, ithina ebunyangeni bethu, it will an advisory right ukuthi let us enhance ATM njengezinyanga, African traditional medicine versus synthetic medicine, because Orthodox medicine is an old ancient method of treating people, of which it has to be innovated to the standard that it will be a mesh in a synthetic medicine. Lana ku Orthodox medicine, we are stationary, we are not moving forward. That is why I reckon Orthodox medicine, because in terms of Orthodox medicine, we also include Ayurvedic as well as Chinese traditional medicine, CTM. But that is Orthodox medicine. Imitem dala that it requires to be enhanced. Let us try to enhance lo mithi la ngoba ngempela sinemithi obona lo muntu indlela oapply ngayo sekushaya isikhathi futhi ngabe siwashintsha lo muntu usuyenziwa ngenye indlela, kodwa because of technology just now we are not doing it. We are not doing it. Ngoba sinezifo ekufuza ukuthi ngabe sesiyakwazi ukuthi sizilaphe. Kodwa manje kuyavela ukuthi nathi thina baka Orthodox medicine or African traditional medicine, we are still grossly depending kwi-Western medicine. Ngezinto ezithize, we are still grossly depending kwi-Western medicine. Sinobufakazi lana. Sinobufakazi ukuthi uma singakwazi ukuthi inhloso yami ukubona ikona ukuthi akusoze kwenzeka ukuthi yabona njengama security guards nama police abafana nabantu. Do you know what abafana? Abafana nabantu. Alikho iphoyisa eliregister ku-SIR. Abo kunakwazi lokho. Noma ngabe usebenza as a service member njengamanje. Uma ufuna ukushiya emaphoyiseni ongena kwi-security ufuna ube no-SIR. Bukwazi lokho? Yeah. Engisho ukuthi kwakhona lokho nje ukuthi asinayo iminister yakwa security, safety and security, iminister yakhona hayi amaphoyisa namasosha hlangana lento thina. Mina ngikhuluma ngamagadi mina. Abantu abaphatha idonke bearing ngikhuluma ngabantu abawokhagadi. Alikho iphoyisa elukhagadi. Alikho iphoyisa elazi KVT ukuthi yini KVT. Alikho. Cavalry patrol alikho iphoyisa elazi lonto lena. Engisho ukuthi we need to have a minister yaka safety and security in a level ukuthi understand eqondene nama security kuphela. Eqondene nama security kuphela. Nakhona ke lebinyangeni same thing applied. We need to have a minister understand the Orthodox medicine and or traditional African traditional medicine. Understandayo practicile. Hayi ukuthi kuthathwe a Western doctor. Umuntu ongazilutho ngokugoqa phansi aphahle ethongweni.
mase kuthiwa izinyanga zizosubmita ngaphansi komuntu ovese even amathwasa angcono because ithwasa ongenani liyazi nokuthi kuphalazwa kanjani makuphalazwa. Ama-Western doctors, they just don't know how to do that, and they find it unethical ukuthi bangachatha bona. Abazi ukuthi umuntu ucatshwa ngani, babona lanto i-unethical ukuthi ngacatshwa umuntu. Manje siba neminister engazi lutho ngathi, kodwa sibe lisithi minister yethu kodwa ayazi lutho ngathi. Sibe neminister engafisi ukuthi kibe nama workshop ithole progress effect ukuthi what is holding us to prosper. We don't have a minister because lo post la i-vacuum. Lo post ke i-vacuum as much as i-post yo no gada i-vacuum nayo ngokwayo. Lana into engifuna ukisho sinento esibiza ukuthi EGFR sinento esibiza ukuthi lezi zinto lezi angifuni ukuthi ngingene too deep kuzona. I just want to go that too deep. Sinento esibiza ukuthi anti-nuclear factor of which is NF. Mase sizoba nento esikwaziyo thina abantu lapho kuyilapha esibiza ukuthi azoospermia. Asiqale nge-EGFR. EGFR uma uyibhala le nto u-E wakhona uba mncane bese uthi u-GFR abe mkhulu. Uma uyibhala medical abbreviation yakhona u-E wakhona uba mncane u-GFR usuba mkhulu. Yini babudokotela lo khuluma ngayo manje unokusididisa. Wonke umuntu unayo i-EGFR rate yakhe. Akekho umuntu ongena i-EGFR, but kunesikhathi la suke sikhuluma ngenkinga yezinso. Kunesikhathi lana umuntu ofphathwa izinso ebehamba abelaphi ahamba esibhedlela kuze egcine kuthiwa izinso zakhe seyicollapsile. Kanjani na babudokotela umuntu ebelashwa? I-EGFR yomuntu every 90 days uma i-patient it has to be screened. Funa kuthathwa igazi ko checkwa isibiza ukuthi UNA, urea and electrolytes. Yes, kanjalo yabanga uyabhale kahle impela ke enkwala inkosi. Siyabonga kakhulu ubhala nje EGFR. I-EGFR yomuntu ufuna ibe u60 or asithi ayibe u50 kuya phezulu. Ngoba ama standard abafana bayibe wethu kodwa nje ayibe u50 kuya phezulu. I-EGFR yomuntu, but i-EGFR yomuntu iyenza ukuthi idrop. I'm afraid ngiqale ukulapha professionally no ayikho Google nto ithona. Ngiqale ukulapha abantu professionally it was 2002. Angikaze ngimubone umuntu one EGFR ewu40 ewu37 angazi ngimbone. Okay, fine. Sivamise ukuyithola i-EGFR yomuntu iwu50 iwu60. Okay, kulungile. Emva kaloko iyabuya isithi 30. Imebuya ukuthi 30 within 3 months or 6 months down the line. Believe you me, you'll be surprised. Izobe isithi 10. I-EGFR yomuntu imithi 10 usenamathuba amaningi. Yabona abantu abadialyzwa la bazoyiconfexa lento esishoyo. Uma i-EGFR yomuntu isithi salukwazi ithi 10 lo muntu ujufo idialysis engisho ukuthi izinyanga ake sikubhekeni lokho ukuthi asingalapha abantu befike kuthina ne-EGFR right bagcine sebegula beze bayodialyzwa because anyone on e-EGFR ewu6 eza kubaba udokotela ngiyamdischarge mina because angaze since 2002 I need to tell the truth. Since 2002 angaze ngimlaphe umuntu ose-dialyzed ogcine ngasa-dialyzed. This is not a platform to make money. Ukuthi ngithi lethana abantu babadokotela abasebe-dialyzed bazodialyzwa. No, bazoyeka ukudialyzwa no. Umuntu odialyzwa uyazi ukuthi i-EGFR yakhe iwu8. I remember the other gentleman, may his soul rest in peace, ube magistrate. Wafika kumina around 2006 around. Wafika kumina magistrate i-EGFR yakhe yayisiwu6.
bethi bafuna ukumdialyze ngathi mebezokudayaliza kulungile kodwa mina anginayo treatment ukuthi ungadayalize. Guess what? He committed suicide. He said yena is not going to stand for that. He committed suicide. Engisho ukuthi we as izinyanga we must not hold people abangabe bofuna usizo kwenye indawo sibagcine kuthina sibe sazi ukuthi lento esikhuluma ngasiyazi. Mina ezobaba udokotela I make this as a claim ukuthi ungamlethi umuntu kubaba udokotela osefuza ngabe uyadialyzwa. Anginawo imishini yokudialyza abantu mina. Nginemishini yokwenza ezinye izinto not yokudialyza abantu. Abantu abaze kubaba udokotela abadialyzwa baze ngezinye izinto. Ngifuna sikhuluma ngegama elithi azoospermia. Azoospermia uma ubhala uthi A, can you write A? Just A, letter A. I need to write this word azoospermia. Just write A. Yes, and then somebody else, yeah, thank you very much, Toisha. Thank you very much, Apelele. Can somebody else write zoo? Uzu wakhona ZWO. And we need to write this so that this will tell the government zoo or it's just ZWO. Felix Lope, thank you very much, Babu Dotela. This is season. Yes, so now we got Azo. A stand for nothing. Because le gama lele, it is a Greek mythology. A stand for nothing. A stand for nothing. Lo zoo stand for animal. We understand? Lozu stand for animal. Azo, uyazibuza ukuthi uhlangana kuphi phela into esikhuluma ngayo. Azoospermia. Spermia means seed. Sperm means seed. Azoospermia, empty animal seed. Kushuthi isilwane esingenayo imbewu. Umbuzo ukuthi thina sizilwane yini pho? Because igama la medicine ukubaleka kakhulu ukuthola inception yalo ukuthi liqhamuke kanjani le gama. Why iqhamuka sekuyi azoospermia? Because according to the Greek mythology, this A wakhona it stands for empty, nothing. This zoo wakhona stands for animal. Spermia means seed according to Greek terminology. Because I wanted to know where does this come from? Because asikhulumeni azoospermia, i-azoospermia abantu besilisa abangabathola abantwana. I repeat, a patient who has a medical condition called azoospermia, those people abantu besilisa abanenkinga yokuthola abantwana. Isinayo uhlelo lokubasiza labo bantu. But inkinga yabo abafuni ukwenziwa ama-blood test. Abantu besilisa abafuni ukwenziwa ama-blood test. Ukuthola ukuthi umuntu ongazali umama noma ubaba. Angizwe ukuthi ngithini? Sinalonke inkinga kubantu besilisa. Ake sizama ukuthi bantu besilisa menize kuthina ngenhloso ukuthi nifuna ukuthola abantwana. Submithani ukuthi mesicela ukwenziwa ama-blood test asiwenzeni ama-blood test. This is what this is what Jafala Mthetha Khehla Mzola Kabancisi. Yazi khona engifuna ukuyikhuluma lana engahlanganisa nale shooting. When I was driving to one of my houses, nginemizi u9. You9 imizi yami. You9. Hayi shem. Ngisho lutho. When I was driving to one of my houses eMgababa, bengiko omunye umuzi ola angikuniki ugrey khona uzobamba phela umhlophe sineplango esibuye sibambe kulona ngisho ngibheke eplangweni ke manje okay nginomuzi ose Morningside ngineflat eMorningside nginomuzi ose Glenwood ngineflat futhi eGlenwood okay fine kulungile kasikho lapho nemizi nase Avoca nasentuzo makulungile then mase ngihamba ngiya eMgababa ngiphume ngithi ngase King Edward ngimashe mase ngiyekhle ukuthi kune garage uma uphume nge King Edward
odlula kulona uma ungazungena ngaphakathi eClearwater ungena ngaphansi kwebridge ngathi uhamba ngosanya ngathi usanya yini leyo mgaqo unamathruck amaningi nomgaqo uchushe ngaphansi kwebridge usene option ukuthi usengaphinda ujoin free kuno engine olaphayana amagaraji awuthiwa ngilazele ngapha kuthini kuno engine lapho ngifike lapha kula engine bese ngithele diesel ka 500 ya ngithela diesel ka 500 bese ngijikjela ngaphakathi ngifike ngibamba amafeja ngimhlophe bese ngiqalaze futhi nezingane uthi zimi kanjani mhlawumbe ngagxivize iayini lapha ngibothi amazumba kuphela uyazi ukuthi usuyaholela lokushini uhulumeni usekunika istipend sokushaya izumba uyazi amazumba siyaholela u350 oholelayo uholela ukuthi ushaya izumba kuphela amazumba aseyistipend wahambeni kamazumba uvese seniyazi ukuthi ulayini wakasasa ukhona uthi hayi ayinizumba ngicela ngiholele ayahola kamazumba okay mengifike la garage lela ngingena ngaphakathi entshobha bese ngifike ngikhokhe nawe ngithethe ngibamba amafeja nje bese ngisale ngithi hayi ngicela ukhokhela nebowser number 2 ya bowser number 2 khokhela ibowser number 2 bathi imali bathi ithi 500 bese ngikukhokhe khokhe ngithenge necoffee bese ngiya lapha kuno antiza weNdiya usekhulile nje bese ngimtshela ukuthi I just paid sisingisi I just paid you heard that I just paid isingisi ngiyasho phela kuhlala kubasabhabho kukhona nje le kuhlala kwasabhabho I just paid okay ngimtshela ukuthi granny I just paid athi show me bese ngimtshengisa ke ukuthi I paid u500 oh no thank you very much bese no it's okay ngivule imoto ngene athi you know what ngithi I don't know it's somebody did same thing but you surprised me I said then what uthi lo antiza lo shem other couple bathele upetrol not udiezel ka 300 bangena ngaphakathi esitolo bathenga nje ngithengile maybe buya bathi sebebamba isilifu ngomlomo bathi bese bekhokhile bavula isicapha kumuntu nangena emotweni wathi there's a slip here just paid okay fine ugogo abadedeleke bahambe uma sebadedelele bahamba only find out ukuthi abakhokhanga only find out ukuthi they just didn't pay how sad is that emagarage ayikho imali eholwayo etheni ukuthi you can cheat u300 emagarage ayikho imali eholwayo ukuthi you can literally cheat u300 you know what I did I took out from my pocket I said there's 300 noma bangayibamba imali yakho ngaphakathi it is fine but there's 300 my goodness the way she was thanking me she appreciated so much engisho ukuthi abantu bakithi nina esine tendency yokurobha abantu abahlupheka kangakayana can't we do something different ngeke umuntu osebenza u12 hours uphinde futhi kube khona imali ethathwa wena uhamba ngemoto yena ehamba ngepublic transport imizwa yakho ithini imizwa yakho yeah this is Mabuda Hotel voices bawujabule kubloko uFelix ongathi udayisa ngama jumping castle hey uFelix nekhanda ngathi imoto besilahliwe neyibo Felix Hlophe kwenzekani lapha wena hayibo lo baba lo hayibo konje idatha kanalo ngeke ningamtsheli yeah then ke okunye futhi engikutholile Nixon restaurant at Suncoast Casino bekunesigameko futhi nakhona besenzekile lapha yana whereby kube nenkinga zokukhokha but we were advised futhi ku social media imanager yakho ukuthi hayi bakithi ningasahluphi sekulungisiwe khona nabanye abaphika abantu kade bengakhokhanga babuye bazokhokha na khona ke bengithi ngizolekelela kuleya bill ngoba leya bill ibi substantial ukuthi lo mntwana owenze iphutha lapha yana elinjengaleliyana lingaphinde lenzeke bese sithi nakhona sifuna ukulekelela ukuthi sifake isandla ukuthi lo mntwana angaxoshwa emsebenzini futhi angabanjelwa le mali ebisele ukusho ukuthi siyabonga kakhulu ku management meaning that sesiyazi ukuthi Nixon restaurant nipheka ukudla okuhle ukudla okumnandi abantu abakudla bazibagcina ukukhokha nathi ke sofika sinivakashele siubaba udokotela nethimba sifike sizodla nje kodwa ngeke sikhohlweke ukukhokha ke sikhohlwe Nixon tell me if niwenza ama prawns niwadishele I don't want to clean prawns yeah Nixon restaurant we
we are told ukuthi nipheke ukudla okumnandi, and we as babu dokotela nabanye siyacela ukuthi sike sihambe sobanika support siye lapha nje Suncoast Casino. Is it Suncoast Casino? Where is Nixon restaurant? Is it Suncoast Casino? Yeah, Suncoast Casino. And we are told ukuthi yeah, I told ukuthi nipheke ukudla okumnandi ke suke sifike ke sizobheka ke lapho ke. Yeah. Sizocela ke ukuthi ke abantu ke abayiniki support kumuntu omnyama one business ngoba into esesiyiprove thina sikwazi ukusupportana safuna ngibuyele into enze isintu lana ngifuna ngeke ngisize umuntu othi ufuna babudokotela sengikuzwele into yakho yo ESR nani akusitshele lento eza lapha esigodlweni ukuthi wenzani kanti wenza ESR yini ungasho usunokusijwayela kabi nje wena futhi nje uthe uFelix Hlophe ungathi udayisa ngama jumping castle bengingasho kuyena mina bengisho ku TV kaze ngithi ngisho kuyena mina kaze ngisho kuyena yeah ngifuna umuntu but oyazi into ayifunayo angiphathele u1 rand angiphathele mase thole inkukhu emhlophe thola u1 rand thola inkukhu emhlophe lana ngifuna ukwakhela umuntu ofuna ukuvula inhlanhla yakhe vula nje inhlanhla uma ufuna ukuvula inhlanhla thola u1 rand uthole inkukhu emhlophe mase sithole isiduli uma siya lapha esidulini sizofika lapha esidulini sisiphahlele isiduli kuqala Siphahle isiduli mase sisiphahlele isiduli mase sibulala inkukhu igazi lisizungeze kanje isiduli sicele futhi yonke into sicele umcebo sicele yonke into imisi inkukhu isithule mase sikhipha inyongo siyifake kulomuthi esizokugeza ngawo lesidulini kufuna siphathe u1 rand ishumi elilodwa silifake kule bucket lelozogeza ngalo mase isiduli sisibhoboze imbobo ngaphezulu isiduli sisibhoboze imbobo ngaphezulu mase sithi geza lana umuntu osothi babudokotela I need a breakthrough I don't want to be a millionaire I need a breakthrough izinto zami zimile and angisifuni isithwalo nami ngizobe ngakunika isithwalo kodwa sobe siqaqa lento yabopha esingazuthini yabophayo then mase sigezela phezulu kwesiduli sigezele phezulu isiduli mase sikudedela mase sikudedelile uzobe usuyahamba uya ekhaya uma uya ekhaya uzofike unikezwe isidlo sedlozi ngoba lapha esidulini besocela edlozini lakho lapha esidulini besocela edlozini lakho mase ngikunika ke umuthi ekuthiwa isidlo sedlozi noma indlakudla edlozi indlakudla lezo ngikhipha ngo1000 rand kuphela ngoba ngisuke ngifuna ukuthi usizakala ungaloko ngitshela ukuthi hayi babudokotela just ngikhipha ngo1000 rand uma udla ke indlakudla edlozi uyidla ngeparish uyidla ngomdokwe uyidla ngamahewu uyidla ngeplain yogurt wena ukhetha okuzohambisana nawe you understand uzokhetha lokwena okuzohambisana nawe kuphela I can't tell you what to do which one to use uma uyidla ke lento ufuna ume ngenyawo ungahlali phansi uma udla isidlo sedlozi sukuma ngoba sifuna into zakho zisukume lana ke umuntu osokethi babudokotela sengihambe kakhulu nenkinga yesibongo futhi naye inomthelela kulento ekuyiyo kunenkinga ekhona yokushada kwabazali bethu ngendlela ehlukile bashadele emasontweni bangawenza umshado waphansi umshado wasegcekeni bagcina ngokushada ngeveyili mase uthola ukuthi wena anikhishwanga ngapha esibongweni sasekhabo ma by far 75% wabantu abaningi abakhishiwe esibongweni sasekhabo ma wabo because of western marriage esuke ibe khona nanamanje umuntu usashada ngesibongo sakhe njengocwele kanti kahle uma kwakhe uMamkhize yena kahle usadonsa kaMkhize la donsa khona idatha la limunca khona limunca kaMkhize ebona lesibongo sakacwele emele kwephahla ngaseshaya ngasekasha kungashayeka ngaseshaya ngasungashayeki yindaba na bayakhala bakaMkhize ngoba lezingane zala ekhaya zikhishiwe manje ingakho ke sikukhiphela isidlo sedlozi ukuthi ake ubancenge labantu ngoba amaphutha abo wena uwazi futhi wena ukho kona ucela abantu abakulungisele lento ofuna uyilungisa then whereby sikhipha ke isidlo sedlozi sengizongena ke kubantu abanenhlupheko yangempela
kunabantu lana abaphathiswe umsebenzi but ogcine ubahluphekisa ngendlela eyisimanga. Amadoda kaNkulunkulu abaphathiswa zemfihlo zezulu are the bishops. Lo bishop noma ngabe ukweliphi ibandla. Mina umbishop oseke wafika la kumina, it was around 2010 2012, bakuyilaba ngicela ungalisho ibandla. Ibona abafuni ababishop kade be right ke kumina. Ngoba bebehola bayahola kulaba bandla kumehluko ukuthi abaganwa, abavumi ukuthi baganwe. Yabo abavumi ukuthi baganwe, bahlala namasistela abagana. Ngisho ukuthi liphi ibandla kodwa ngithe abaganwa futhi ibona abafika kumina be right. Ayikho imali bengiyibiza kubona bengakwazi ukuyikhokha, kodwa kune poverty ekhona kuba bishop. Aba bishop iningi labo njengamanje abanazo imoto. Uma enemoto une mileage u300,000. Akuseyona imoto lento sifuna ushishwa ngisho ichain. Mekuthiwa unemoto kune poverty elaphayana eku-silence. Le nto siyibiza ukuthi is a latent pain abanako ukuthi ngoba uNkulunkulu siyathandaza. Sikwenza konke okushila ezweni. Sizilile sakulalela umoya kodwa thina siyahlupheka. We as izinyanga, we should not make them a laughing stock. We should tell them if we can help them. And if we cannot help them, tell them I cannot help them. Leave alone ukuthi sinama assets are large. I believe you me, I've got assets that are larger than anyone that you know. Mize u9 ngicabanga yanele, mengingathenga odwa ngaba u10. Abasebenzi enginabo babanele. Ngeke ngisho ukuthi bangakhe, banele. Period, banele. Engisho ukuthi I need to help those people, but angifuni eze angifuni umfundisi, ngifuna ibishop. Angifuni lize kumina nemindset ukuthi ngithi mina lizothwala, ngithi mina asizoliqebula lento enamathele kuyena ezophumela ngisho enganeni zakho umefa. Do you know ukuthi ababishop abaningi kade besebenza basasebenzi because of retirement yabo? And do you know ukuthi uma beshona manje ingane zokhishwa endlini kule ndlela ehlala kuyona? Awukwazi wena lokho. Bese kube sengathi umbishop ayethwele kuthiwa wenele washona kwaphela konke ngisho ibandla leselaphela ingane zakho ungabozi njani okusho ukuthi cha wengathwele. Kwawephila ngaphansi kwento esibiza ukuthi is a latent pain. Kunobuhlungu obungaphakathi kuyena but angakwazi ukuvoice out because ibandla lonke lithembele kuyena. Umfundisi uswele ngisho imali, ukaswele ngisho imali yokuyakudokotela. Udokotela afuze uyaya clinic ahulumeni but kunokunye osekudinga ukuthi yena aye kudokotela nje straight. Awukho lo 600 rand. Awukho lo 600 rand. Uhleli namhlanje umfundisi nephepha lifuna ukuthi okwenziwa amagazi. Imali ekhona ifika idlula into yenza kuyabuza ukuthi ngingathatha lo 700 ngokwenza amagazi la ekhaya ugesi njengoba ungekho, ngizobuya futhi emagazini ugesi ungekho futhi. Okungcola ngithathe le mali kukhokhela ugesi kuthenga ikhadi lagesi. Nanamanje indoda kaNkulunkulu ayile. Kunabafundisi manje abaphelelwe umuthi ezibukweni abangakazi ukufunda iscript. Asezahlehlise because ufuna ukuthi awushintsha izibuko. Ufuna awushintsha izibuko. Akanayo imali yalonto. That is poverty that does that. That is poverty that does all that. Engisho ukuthi amadoda kaNkulunkulu, we are capable of helping them. We are capable of helping them unless if they choose to die poor, it is okay. It is okay. This is Babu Dr. Babu Sisbonja mfana mthetha khehle mzulu abancinci sange sofuthi ngixolisi. Goodbye.